vuka ligi, tripa segments, vuka ligi, tripa segments, vuka ligi, tripa segments. January kanyiwa futhi utshwala sina hayi ukuthi mhlambe sina imali sibanayo ngoDecember kuphela. Mina phela niba nemali ngoDecember kuphela. Sina sinemali baba. Ahamba manje ngemithi. Yabo? Yazi ikawusilandi le. Yazi malini le kawusi? Tankento. Okay. Ngithenge lo maphorisa le kawusi. 5,000. Alright. 5,000 le kawusi. Wala. Uzamantela. Stayela dollar assassino della mota. Those are Matariana. Mina ngisintariana. Awusitariana? Hayi ngenguwe ngibili sibone. Ngitala njengeso. Matariana mfethu abantu Amatariana kusamagundwana. Matariana kusamagundwana. Abantu abaclean mfethu abagezayo abasmart. Ngithola. Angithi angikhulumi ngamagundwana. Ay baba kazincuma ngathi ulambile ne awulamba Tilili wa California me ufuna none mfunana Tilili No Anthea ulamba uyafihla uthea ulamba musi Abona baba kazincuma mangigwinya ngifuna nawo Angithola. Mangigwinya nawo. Yashanya ngimuntu. Uthi ngibeke igawulo lami. Nawo. Thilili. Ngazibeke. Hayi. Usuthi vele. Uyazikhomisa. Sakukhala la ekseni ukhalela ama5 rand ufike uyothenga isinto. Ukhala. Marinali papa ngiyakunika usuthi. Thilili. Asiyabuya baba kazincuma. Yiphi ingoma ezonqamula unyaka? No? Awusemuva ngempilo wena. Semuva ngempilo. Angizilandeli indaba. Semuva. Igama ingoma kaMntana wakho uyazi nengoma eyi1 kaMntana wakho. Awuyazi? Manje uzokusupporta kanjani lo mntwana? Ungazi nengoma yakhe eyi1. Hayi. Yo. No baba kazincumana. Oh lo. Izinto zimotsha yo. Awuyazi? Mina ngipampe embedeni. Umpeli ngapha eceleni. Angike ngayizwa ya. Uke wayizwa? Manje uthi lo mntwana makabhampe embedeni. Ufila kanjani lo mntwana makacula lezi zinto athi yena ubhampe embedeni? Right. Impilo yakho. Mina ngibhampe embedeni. Umpeli ngapha eceleni. Ungangibuza ukuthi ngiphethe. Lo mntwana uthi lento ngayincelebeleni. Shoot mama kazincumana. Mama kazincumana naye bekabhampe embedeni. Awazi wena. Mina ngigcine angakabhampe embedeni. Phela umuntu uyashitsha phela. Baba kazincumana ayangibulala. Azimi ndawonye. Ayangibulala sho. Azimi ndawonye ziyaqhubeka phambili. Awuyazi. Mina ngibhampe embedeni. Yo, upheli ngapha eceleni. Yo, ababakazi. Ayi le ngoma kaMntwana wakho sho. Ngathi ngayixokela ama specs. Anyiwa ke. Anyiwa. Manje ngikhathele ngicabanga ukuyolala ngiphethwe ipapalazi. Ngicabanga ukuyolala manje anginanemali yebiyewa. Bawuthi ibiyewa. Impela ngitsheliye ngathi sesibambe ibha nami ngibambe ibha. Kawusa kongenisa ugwayi. Kwaye kaphela. Hacks hamba la ekhaya. Hamba. Hacks. Awunagwayi, awunamali yebiyewa ngicela uvaye. Vaya mfethu, vaya. Vaya baba kazincuma. Mfethu vaya. Awuhlale phansi. Mfethu vaya, etho. Vaya mfethu. Hayi baba, awuyibambe kancane, ayibambeke kanjani. Wena ngathi ngikuvayo okay, ngikubona ukuthi uvula igate. Hayi uvula igate ngizogcwala ngayo. Etho vaya, baba kazincuma vaya.
Hayi manje baya. Namanje yokwaya namanje efiya uzela baya phezulu. Baya phezulu baya nani ke tivulio baya phezulu. Yo, Baya. Beke baya phezulu. nekuhlala phansi. Baya phezulu kwakwami. Yini manje? Yena angazongitshela. Lo muntu abalazi inqubo lohambe ekhaya. Hlale phansi. Sohlaliwa lapho, hlaliwa. Hlaliwa. Yoshaphe.